ake samukela indoda namhlanje. Ndoda kaNkulunkulu ethandaza kuqashuka izintambo zesicathu. Ndoda kaNkulunkulu ethandaza ukuduma ifridge elikade lafa eselalahlwe ezaleni lidume libe nenjini kamoya. Namhlanje kunenjini ezikade zafa ezizoqala ukuduma namhlanje. As we pray, let us put our hands together and welcome Apostle SV Nxumalo, indoda yomthandazo. Ake senze umsindo waseCalvary. Make siphinde nesenze umzuzu owodwa nje sonke bafowethu. Silule izandla zethu, sivala amehlo, mawuthanda wavule. Sokwenza umzuzu owodwa nesiyezwini lenkosi. In Zulu, in Afrikaans, in Xhosa, in Swazi, in Ndebele, in Latin, in Pedi, in Hebrew, Molimazalemane, oh Shalabahale, oh Shalababa. Angabiko qala zomunye, angabiko qala zomunye, angabiko nakomunye ngaphandle kwama ushers. Thina sonke masithobisa inhliziyo zethu, masithobisa inhliziyo zethu. Moya oyingcwele, moya oyingcwele, moya oyingcwele. Shalamahani mani mazuna mahana mashana makatala. Yes, church. Yes, church. Continue. Continue in prayer. Continue in prayer. Continue in prayer. Continue in prayer. Na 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 Mongandunda ni mantuli mamra kanta mandali mazunta pakuta rapa papa pantali mazunda na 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 hantali makontele bekes deliman sinta ta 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 mantoli mama mantala masal rapa baba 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 hantala mama makuta lima chichi pakuta kuta kuta. Na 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 lima kuta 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 pa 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 pa. Shana na mana mashana makana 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 makana. Dona dotik esizela pa. Ukzozu kona bako. Yona dongo sestelegonge. Sikhamsina Nkosi njengamaphuphu kusihlwa. Sifunze Tata ukuhlakanipha kwakho. Sifunze Tata izwi lakho. Sifunze Tata izindlela zakho. Shala la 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 le. Izinsuku zokudina yothulula umoya wakho phezu kwayo yonke inyama. Abadala bethu bayophupha amaphupho, abasha bethu babona imibono. Izolo zonsuku umprofeti uJoel akhuluma ngazo. Awuphinde Nkosi uthele umoya wakho phezu kwempilo zethu. Awuphinde Nkosi uthele, uphinde uthele. Runana makita maguda makata makata mashanana. Mozelimani mashana makana mashana na mazina.
Oshala bahasa. Singashaya izandla sonke phezu kwamakhanda ethu sihlale phansi. Thank you Lord. Thank you Lord. Thank you Lord. Masivule izwi lenkosi incwadi kaJobe chapter 42 verse number 10. Holy man. Incwadi kaJobe chapter 42 verse number 20, verse number 10, 11 and 12. Incwadi kaJobe, the last chapter of Job, 42 verse number 10, 11 and 12. uJehova wambuyisa uJobe ekuhluphekeni lapho ekhulekela abangane bakhe wenezela kukho konke uJobe ayenakho ngokukuphinda kabili kwase kufika kuye bonke abafowabo nabo bonke odadewabo nabo bonke ababazana naye ngaphambili badla endlini yakhe bamkhalela bamduduza ngakho konke okubi uJehova amehlisele khona yilowo nalowo wamnika uhlamvu lwemali necici legolide kanjalo uJehova wabusisa ukugcina kukaJobe kunokuqala kwakhe waba nezimvu eziyinkulungwane eziyishumi namakamela ayizinkulungwane eziyisithupha namabhanga ayizinkulungwane ezinkabi nezimbongolo zezinsikazi eziyinkulungwane. Cela sikhulekele umpostoli uXaba, sikhulekele mfowethu. Holy Bali, moya ongcwele, moya kaNkulunkulu. Usakhe wona njengoNkulunkulu egameni lika Jesu Kristu Nkosi yethu siyabonga Baba ukuthi ukukhuluma kwakho Nkosi yami akufani nokukhuluma kwethu ngcwele sikuhlalele ebusuku sikulambele umphefumulo wethu komele njengendluzele yomela amanzi omfula sisuthise ebusuku moya engcwele khuluma ngenceke yakho fihla ukuphila kwakhe uzambula uNkulunkulu phakathi kwethu siyathoba khula wena Nkosi yami sinciphe thina kuKristu omgcobile Nkosi yethu we pray amen. Singavala sonke amabhayibheli sivusa amakhanda sibheke ngapha. Ngicela sime ngezinyawo sishayele umpostoli wethu baba uNcanda nomama umpostoli la ngaphambili sibashayele ezinkulu izandla. Oh, glory to Jesus. Bless the Lord. Bless the Lord. Bless the Lord. Bless the Lord. Singahlala phansi. Thatha lixesha umuntu kaNkulunkulu umuntu omkhulu ubaba umpostoli uNcanda nomama lapha phambi kwami zingane zabo zegazi zonke ezithinta iside la kamama nelika baba ndibulise ubaba umpostoli uXaba ngapha Pastor Dlamini la ngaphambili mfundisi uNtule ngihamba naye nomngakhe nonke nje bagcotshwa abahlali labahlele emuva lapha abanye no mama mgcotshwa ngiyanibingelela obaba omama young people of God amakhehla nezalukwazi abantwana bethu abancane nabangakhonzi la ekhaya abasivakashele namhlanje nonke nje bafethu ngiyanibingelela. Ake sitheni izandla zethu sonke emthandazweni. Umuntu kaNkulunkulu siza khuluma izinto ezimbalwa bese siyakhuleka lele uma ngena la eminyango utata eza ngaphambili ngicela sibheke pha sonke bazane bami sibheke pha sonke lesivusa amakhanda senze sure ukuthi siyalala emzuzwana esinayo uma ngimbona umuntu kaNkulunkulu ebasa encenga ingane zakhe kuba zisondele ngibona worship team isukuma lapha kuma mics mangibabuka abantwana bami lapha ngabona nabo bekhuphuka ifa lele lenziwa kulendlu ifa elodla izingane zethu kuze kudle ngisho izingane sesaba amathambo omhlophe
Singashaya izandla bazalwane, singashaya izandla khona make sashaya izandla izodonsa lenkonzo ngo 8:30 funa bangasekho kuleli pulpit. Lento enziwa la ekhaya abantu abami nonke niyithathe very serious. Angabikho nje oyithatha kancane. Yabona la sifunda khona, la sisebenza khona, la sishadele khona, la siqashe khona, la si busy khona. Ithuba lokukhuleka likho. Uma umfundisi wenu endonsa kanje endonsa kule mshado sikuyona kunezimpi. Emsebenzini kunesiphithiphithi. Emakhaya lana sixabana nomdala nomncane kunenyovu. Uma uNkulunkulu avuma ukuthi ngalo January ngoba noma lento yomthandazo kaJanuary ingathi iyifashion. Ngicela ukunisiza lemthandazo yaJanuary inje sisuke senza ama investment angeke akhishwe noma sowuxakekile. Kodwa lama investment asuke phethe ukhiye uphethe umoya oyingcwele. Ukuthi makwenzeka ngoJuly intaba yami yohambo lokuphila ikhuphuka. Abese uNkulunkulu ehlehla ethi noma edlile ekseni kodwa uthathile u3 hours in prayer. Njengoba sigcwele lana sonke sizobhenka imithandazo. Ukuze makwenzeka ngidla kuze kuyoshaya uAugust uNkulunkulu akhumbule ukuthi ngaphuma emsebenzini ngikhathele. Ngicela ngijwayele ngoba ngale ekhaya ni play as much as you can, all of you guys. When you can stop a full stop nikhuleka nje abantu abami as much as you feel it. Lefa umfundisi wenu alipheka la njengoba eloku ethandaza. Uyabona inkonzo yangesonto ayifani nalenkonzo. Ngesonto inkonzo kufanele iaccommodate wonke umuntu ofikile. Bese kuthi ila umfundisi ethatha khona igarment, ingubo yobizo ebhanqa ingane zakhe makuzilwe ukudla kuthandazwa umfundi yiko wrong ukuthi kugcwala abantu abadala. Kufuna izingane ezine zethu uma senivala ifasting yenu zonke ziqoqwe zize khona enkonzweni abantwana bethu bezohabula ifu. Angazo mina ngizwa abantu abami uma senivala ifasting funa zonke umuntu olana aqoqe ingane zakho masile eduze umzali notata kugcwala imoto size labantwana bethu bese sibubula noma singadlala noma singachofa amafoni kodwa silonke izoba kule atmosphere ukuze makufika izinto ngoJanuary kufika izinto ngoJune kufika izinto ngoJuly zifuna ukuzodla abantu bethu sibafike benuka iphunga lomthandazo. Imthandazo yogogo bayo, imthandazo yomkhulu bayo, imthandazo yobaba bayo, imthandazo yosisi bayo, yoma wayo. Nengane zethu kumele zazi ukuthi khona wasilondoloza ogwadule kumnyama. Mashana makhanana kama shanana. Yabona njengoba umpostoli elokhuzana elokemba in prayer elokwenenga kuze kube neStefan nesidinana sikhathele silambile akusathandazeki esikhathele mina mhlawumbe ngibreakile ngabuyela khona emthandazweni njengaloko enenga sitshala imbewu ayitshalo yena yedwa thina sonke silendlini sitshala imbewu yehla iyaphansi lembewu mhla iqhuma sobuzana sonke ukuthi intoni sokudla ingane zami, intoni sekudla ingane zengane zami, intoni sokulungisa ingqalekiso zesibongo sakithi. Kanti satshala imthandazo engathi siyadlala, kanti imthandazo ayifi futhi imthandazo ayiboli. Noma sesabola thini yoma, noma sesafa thini yosukuma, ngoba imthandazo njengembewu uNkulunkulu yena oniselayo. Akulanjwa la kuthandazwa khona, akufiwa la kuthandazwa khona, akunasiqalekiso la kuthandazwa khona. Mangunda shandanda awungisa uJesu phakathi wethu. Ngizwi altare lalendlu, ngizwi altare lalendlu, ngizwi altare lasebranchini yasalindelani,
Ngizi-altare lasemlazi, ngizi-altare lasegoli, ngizi-altare lalendlu. uJehova lento ayenza la endlini akayenzi lana kuphela, nasemzini yenu makwenzeke, nasemqashweni makwenzeke, nasemabhizinisini makwenzeke, mangunda ngunda raprakuta kuta raprakuta kuta raprakota koshata mahai. Mighty God. Akasime ngezinyawo umzuzu owodwa. Zobe ngiqhubeke sonke sime ngezinyawo. Ake sikhuleke nje sonke mashana makhana mashalana. Enzokuthanda uNkosi lemnwe. Enzokuthanda umoya ingcwele ebusuku. Awu! Animoni na minini ni nena. Ni Iripikiti kiti kutiki tututu. Ini kiki mrimi musuni mo. Sababoni mangina na matili tili tili. Wasali na wasali na wasali na wa. Wasali na wasali na wasali na wa. Apapata, apapata, papa. Songe bafwetu. Isho nawe baba, isho nawe mama, isho nawe koko nawe mkulu, isho nawe puti nawe sisi, isho nawe mtono mtono. Pepete moingwele, pepete moingwele, pepete moingwele, pepete moingwele. Pepete madoda, pepete insizwa, pepete mama, pepete intombi, pepete ingane zethu. Mutatele na mutatele enhlizweni yakho. Mutatele vula inhliziyo yakho. Pom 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 pom. Chi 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 chi. Raba pa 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 pa. Konke namhlanje kwenziwa kusha. Konke namhlanje kwenziwa kusha. Konke namhlanje kwenziwa kusha.
wena oqinisa izinyathelo zethu, wena sinika insuku eziningi zokuphila, wena ongavumanga sibe impabango yabesizwe. Siyasuka siyephi masuka kuwe, ngoba amazwi okuphila kuwe, wena walondoloza okhokho bethu, wena walondoloza ogogo nomkhulu bethu, wena walondoloza obaba bethu noma wethu, wena osalondoloze thina kuze kube manje, wena uyafihla iy'ngane zethu, wena uyafihla iy'ngane zey'ngane zethu. Moya oyingcwele, moya oyingcwele, moya oyingcwele, moya oyingcwele, moya oyingcwele. Oh yeah, yeah. Thank you, Lord. Cela sonke sihlale phansi. Cela ke silale sonke. Cela sibheke ngapha sonke silale. Cela bonke naba lapha kuleya ndawo. Cela bahlise nje kancane. Sophinde senze iclosure. Cela lesimamele amazwi sonke. Ngenze Apostoli uNcanda baba uBishop uXaba uNtakadlamini mfowethu umfundisi wami, ngicela ngivumele ngoba sengimdala emsebenzini kaNkuluNkulu, njengoba sekunje sokukhona abangathatha amabhantshi bathi inkosi iqedile, bese kuba khona la endlini abathi angazi bokwenzekani, bese kuba khona abathi engathi besingezwe nje kancane ukuthi umbhalo uthini. Ngicela ukwenza ke a balance statement, ngicela ukusiclosure njenge statement sommeli. Ngiyezwa ukuthi u70% sokuqediwe ngawo yilabo abanenkomishi eziphuthumayo entweni zikamoya. Inkomishi zabo manje zigcwele ziyakapaka, bese kuba ngicela ukusiza ke nomenza kancane. Asifanani khona abanejubane bese bakhona benza kancane, bese kuba khona izifundiswa nezihlakaniphi ezithi uthini umbhalo. Ngicela nonke uniqoqe silalela amazwi abantu abami. Baba umpostoli uNcanda, uNkulunkulu kunento ayikhulume kimi. Kunento uNkulunkulu ayikhulume kimi, wathi bonke abantu abalimele nabalinyazwa nabakhipha izisu nababulala abantu nabamaginsa nabaphethe izibhamu manje abayobulala abantu nabasemakomidini masontweni. Umoya oyingcwele ukhulume kimi kulezi insuku noma sike kwi-fasting, wathi uNkulunkulu ucela wonke umuntu onesiyaluyalu athathe inhliziyo yayiqoqe nomqondo wakhe. uNkulunkulu kulo 2026 ufuna ukuzokhuluma. Uma sithula athini uzakhuluma ngembongolo, uma sithula athini uzakhuluma ngamagwababa. Ngicela ngilalela lonke bafowethu njengoba sengenza le closure yami ngisabathe ngiyayivala. Uthi uNkulunkulu uMntakadlamini, uNkulunkulu wonke umuntu onesiyaluya nonomsindo nani, uthi uNkulunkulu ucela kuthule ngoba uzobhodla. uNkulunkulu akayenzi mess isolution engenayo.
ibandla lakho uNkulunkulu uxoxile ngixoxela ethi ibandla lami likhala iminyaka lacishe lavalwa izindlu zamasonto ngesikhathi seCovid. Njengaloku ku-2026 yonke iphasi ka-2025 ikhohlweni bafowethu. uNkulunkulu uzokwenza konke kube kusha. Uzopholisa abalimele. Amando shandana. uNkulunkulu uzokhokhela ibandla lakhe. Uzokhuluma nizivala imlomo ingane zenu. Ingane zethu uzaziphosa ilahle lokuba ziprofethe izinto. Umoya engcwele. uNkulunkulu uzosebenzisa nababuthakathaka. Nina nonke nenkonzo yokujaja abantu ithatha niphosele kude. Nina nonke nigcwele amapastor abantu uNkulunkulu uzokhuluma nangabantu enabanquma. uNkulunkulu uzokhuluma nangabantu enabavala iminyango walo uJehova ufuna ukukhuluma. Mhlambe khona cela baba wami uze kumina. Cela ukuphuzela kumina epulpit. Nansi into ngalo 2026 kuze kube forever. uNkulunkulu uthume ithimba. Uyabona uma lento engizayisho la ngifuna nihambe niyobuka izixaxa lento kuthiwa uGaliyoni egugula umgaqo izikotela phezulu kwentaba ivula umgaqo ozosuka lapha eAvoka uya eDurban kuba nezixaxa ezigugula ngishamatshe. Uthe uNkulunkulu exoxa nami wathi njengezixaxa uthumile ingelosi zakhe ukuba zigugule yonke into kuze kuhamba abangcwele bakhe. Yazizwa mina ngithini ngicane ngivela amapayika amoto uma ingcwele kunezixaxa ezikhishwe ngo2026 namapha amahliphilili akade phambi kwabangcwele siyagugula manje. Kuzaba njenge last chapter ye-Old Testament incwadi kaMalaki okuthiwa kwathuleka izwe linendlala nezwi likaNkulunkulu lithule. Ngalezo zikhathi kwakwakhiwa imigaqo ezahamba abaprofeti behamba bememezela ukuthi ukhona ozayo, ukhona ozohlawulela icala labantu. Kuthiwa kwakuyindlala oGaliyoni behamba bevula imigaqo ukuze abaprofeti abagibela imphongolo, abaprofeti abagibela amahashi, abaprofeti abahamba ngembadada bahambe bebuka imibhalo ethi uNkulunkulu akuthembisa uza kufeza mashandanda. Njengaloku kwaqhamuka incwadi kaMateyu yaqhamuka emva kweminyaka isiprofeto zingekho kwathi angimemeze ithi iBhayibheli lami kwamenezelwa kwathiwa khona ozozalwa kwakhulelwa intombi uJoseph wathi uyayilahla. Kwathiwa Joseph ungabulahli lona ngoba lokho okukhulelwa ikona okwamenezelwa ngako. Munda shandaya athi uMatthew chapter 18 after chapter 1 verse 18 athi kodwa ukuzwala kukaJesu kwaba nje
ila kwaqala khona a new chapter after a crisis eyayigcine ngoMalaki. Ngicela kumiyeke uMalaki, ngimiyeke uMateyu, ngithi mina u2026 kunjengesizini yokuzalwa kaJesu. Awukhambandandanda ngiyaprofeta hayi la ekhaya nabalalela live lento enzeka la ekhaya ngeke enzeke la ekhaya kuphela wonke amabandla i-new chapter ifikile yokuzalwa kwezinto yokushintsha kweziqalekiso yokuridinwa kwethu yamemeza namhlanje ibani ready libandla likaNkulunkulu intoni enziwa uNkulunkulu manje konke kwadliwa isikhonyane makubuye shanana kwathi angimemeze ukugcina kukaJobe akufananga nokuqala kwakhe nabakhalile bazoduduzwa nabalimele bazaphola nabaphelwe imisebenzi bazayi njengaloku sizile ukudla njengaloku sithandaza kwathi angimemeze ngithi Nkosi onke abangene kulendlu mabekhuleka obeswa besubaphendula besubathethelela. Cela sibheke ngapha sonke nansi into eyenziwa umoya ongcwele manje eyenziwa uNkulunkulu. Nizibonile izinto ezisaphazile bezilabazane bami besikubazane bami le zonke lento engizilahlile besesitsheni 1 2 3 4 bese nansi esi5 tata wami uzibone kahle ozala mfowethu ngicela nonke nibuke into manje kule season enziwa uThixo nansi qala mfowethu ungajaha thathe lapha ya ubeke la uNkulunkulu wenze nje ubusy ayi ubeka mfowethu la konke akusekela emaphadeni komuntu yayazi imicabango engicabanga ngawe ngicabanga emihle yokuphumelelisa nokunikeza ithemba kule sizini uNkulunkulu ubusy uqoqa konke. Hamba baba wami khona okusasele ngicela ningabuki ubaba wami njenganaye hambani nibuke Almighty God hambani nibuke uNkulunkulu kaHezekiah chapter 17 Hezekiah chapter 37 esigodini samathambo omleyo umprofeti wawamemeza angilazi ikhanda lalikuphi angizazi inyawo zazikuphi angilazi idolo lalikuphi angilazi umbala wawukuphi kodwa wathi mememeza ethi mathambo hlanganani lasuka ithambo leza la lasuka ithambo leza la lasuka ithambo leza la. Let me prophesy in this season esikuyo kwathi ngithi bone to bone flesh to flesh zonke into ehlakazekile uNkulunkulu uyasiqoqa yonke imesapho enzekile uNkulunkulu uyahlanganisa zonke into ezaphukile uNkulunkulu uhluma imsipha zonke into ezijabhisiwe siyaphakanyiswa yanda rada rapra sukuma usibapha siqine isizini yakhe ifikile
season has come. Your season has come. So sesulu inyembezi uJehova uzabuyisa ibhizinisi lakho, uzabuyisa injabulo yakho, uzabuyisa ijoy yakho. Siyabonga Thixo, siyabonga Baba, siyabonga mzali wethu, wena wethu ngcwala, wena wethu aphila, siyabonga. Asibe ngesinyawo sethu sonke. Hey, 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 hey. uNkulunkulu ophilayo, wena omdala kuneyinsuku, wena ovula ngavala umuntu, wawukhona eqaleni umhlaba ungakasekelwa, konke kwafela ngawe, ngaphandle kwakho akuvelanga lutho ezweni. Uyizolo, wena namhlanje, wena naphakade, bayethe baba wethu othandekayo, bayethe wena ongcwele, bayethe wena ophilayo, bayethe wena okhazimulayo, uyinkosi yamakhosi, uNkulunkulu omdala kuneyinsuku. You are the Alpha, you are the Omega. We give you praise, we give you glory, we give you honor. We worship you, Lord. Korabasha, Kurabahase, Kurabashetai. Lulu zanda zethu sonke. Senze imzuzu emibili sonke. Phela senze imzuzu emibili sonke. Abaqhubeka benikele baqhubeke as they come to offer. Pray, pray. Hawu madoda. Angazobani labe ngibabona la endlini. Ngibona ama seraph nama cherub. Ngibona ama angels ephakathi kwethu. Ngibona abantu basezulwini umoya ingcwele yaba-ashalisha phakathi kwethu. Nantoni bafethu kade mahlapha hlapha uNkulunkulu ayibuyisa namhlanje. Nantoni ekade inemisery nemesa uNkulunkulu ayibuyisa namhlanje. Moya oyingcwele. Cela silulizana zesivala amehlo angabikho odlala uyanceka imzuzu emithathu. Sesiyahlukana ngisabuyisela kumpostili manje. Abaphethe uhambo bashongana, abaphethe impempe bashonge impempe, abaphethe imfiliji bashonge imfiliji. uNkulunkulu lihawukelile ibandla lakhe, uNkulunkulu lithandile ibandla lakhe. Asenzeni imzuzu emibili sonke in prayer. Moya oyingcwele, moya kaNkulunkulu, moya wasezulwini. Cela abantu abami, cela kasithulende sonke. Ngicela sokwenza umzuzu owodwa sonke.
Thank you, Lord. Angazi ubaba uST uzokwenza kanjani? Angazi amanye ama-media all over the world azakwenza kanjani? Angazi media team yala ekhaya izoku-announce kanjani lokho? Akekho ozokuchallenge acishe umhlaba wonke. Le statement engizosisho la ngisisho njengomzali. Ngisisho njengomfowenu. Ngisisho phakathi kumoya. Ang-offend umuntu. Kodwa ngicela ukukhuluma ngikumoya. Ngifuna senze umthandazo oyi-1. Le ngicela ihambe umhlaba wonke le statement engizosisho manje. Ngicela la ekhaya senze umthandazo oyi-1. Uma bengilalela abantu ku live all over the world, South Africa yonke, bayithumele iziyofika nabagcotshwa. Nginenseka ngenhlungu engiyibuke eSouth Africa ethinta abafundisi nomama bafundisi. Igrace enkulu ebekwe uNkulunkulu phezulu kwabo yenze wonke umgcotshwa wangaswela nomama umgcotshwa. uNkulunkulu izindlu zamasonto wazigcwalisa. Sase abaningi bethu bakopisha istyle esi1 of preaching. Ukukhuleka kwabagcotshwa nomama kwaxoshwa kwabekwe eminyango. Kusho ngiyenzeke laphakathi. Abagcotshwa nomama umgcotshwa. uNkulunkulu khiphile ukulamba naphezulu kwengane zethu. Kodwa ngizinseka ngalesi statement sami. Engathi uNkulunkulu angaziqoqi inceku zonke umhlaba wonke. Abantu bakaNkulunkulu noma sebenako konke namakhosikazi abo nemoto nemali nemizi emihle. Engathi abagcotshwa bangabuya kwinkonzo yokuthandaza. Ayokwenze njani amabandla engafundiswanga ukuthandaza mhla sifa? Sokwenza umkhuleko zonke ingane ezibizwe emva kwethu, emva kobaba umpostoli uNcanda, emva kobaba umpostoli ubani abadumile eSouth Africa, zonke zijahe ukwenza eloquent preaching is Greek, in Hebrew, in Latin. Zonke zifuna ukuzoma eBhayibheli zichaza imibhalo engenasiguqo nengenankulunkulu enolwazi qha. Zonke ingane ezibizwa manje zijahe ukugooglisha. Akunaqala ukugooglisha kodwa bake baya yini kuye. Abagibela phinda abagibele. Abadovadovu umoya engcwele bakhale njengezisha. Akhipha intando yabo kusala intando kaNkulunkulu. Bese abagcotshwa bezoyithulela ebandleni ukuze umhlaba uphethuke. Izokwenzeka kanjani ivuselelo yokugcina abagcotshwa bengasathandazi? Lemvuselelo engake emenezela umhlaba wonke izokwenzeka ngespeech. Izakwenzeka ngokuthi unolwazi olukhulu ukuchaza izinto. Upho wasibizayo kuyo yonke into esiyenzayo. Nabalimela abagcotshwa bavuke. No mama mfundisi abalimela bavuke. Abalimazana baxolelane. May the Lord remember those who are called. Uthixo akakhumbula izisebenzi zakhe azibizayo. Mandana sitasilula izandla zethu sonke senza umzuzu odwa. Baba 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 Zini abizwa nguwe, bathunywa nguwe izizwe zonke.
Nkosi imkhuleko abazayenza kusithekeni, bayenze emabandleni, bayenze emphakathini, bafuna ubuso bakho. Siyabonga, siyabonga. Cela ukubuyisela kubaba. Cela abantu bami. Cela abantu bami nonke ningilalele. Noma sesehlukene noma senikeze endlini nabalala umhlaba wonke. Manibhekisa ubuso benimcela umoya ongcwele. Akhumbule izisebenzi zakhe zonke. Akukho wrong ukuchaza imibhalo. Akukho wrong ukinterpret imibhalo. Into esiyidinga kakhulu istatement sami sithi uNkulunkulu sesizile 90% wethu uyakwazi ukucwaninga imibhalo nokuyikhuluma kahle, kodwa ialtare lokuthandaza lishisiwe, alivuki ialtare noma imibhalo ifundwa, kodwa ube nesiqi samadoda kaNkulunkulu ahlala nomoya engcwele, ibe nesiqi samakhosikazi azathi noma amadoda engeke oshumela kwezindawo asuma amakhosikazi enesiqi embethu uNkulunkulu. May the Lord remember our generation. Your grace, man of God.